Ngenibingelele ngiphinde namukele kuyona i-channel yami ehamba phambili nkesi igama lami engumfeza kuNtuthuko wakho malo bathi la sibona amagumede mawuthi usemusha la ekhaya ngicela wenze sure ukuthi uyasubscribe ungakhohlwa ukhomenta nokulike nokushare okukhulu kunako konke bafethu. Umculo wamaskandi uGovozil ulandisa ngobuhlungu bempilo abhekane nabo. So khumbula ukuthi uGovozil eminyakeni edlule lapha noke wahlaselwa abantu ebezama lapha nokumdubula kepha-ke bahluleka lapha wasala ephila uGovozil nakuthi uke wazanywa lapha nokubanjwa inkunz emhlokweni lemoto nalo lapha nohlobo lwephela uGovozil uhambile waye lapha nekhasini lakhe ku-Facebook wafike wadedela esinye isithombe la wayishaya khona abantu ebabezama ukumbamba inkunzi lapha nemabokoboko emzimbeni wasuka wabhala lapha ukuthi anazi lutho nina musi mina edala zinginetha ngiyaye ngihleke nje umuntu methu uzongishaya esho ezonginwaya ngempama mina ngazi ngisho ibullet ngene inyameni laphana ibiyini ke leyo mlopholo yekamaskandi elwa ngemike estudio. Ubhala yena laphana uGovozil afake esinye sethombe laphana lapha kade buya khona ebunzimeni laphana ashawa abantu ababezama ukubamba inkunzi bafethu. Elona udaba kade nginethulela lona namhlanje lapha ubhame futhi lunye engifuna silibheke laphana khona insizwa ekhona esencane ivideo nje trendayo bafika ngiyathemba uzothokozela nje nokuba inokuhlekisa kancane kodwa nje into engifika ngayibheka kule video lena nje khona lalomfana oshaya lengoma kanti encane ke ethi bayangisabawela mawuthi uyambheka lo mfana ungumfana osemncane kodwa nje impela uyezwa ukuthi ushuni ungushuni kanti encane khona nengane eseceleni nje evele yenze nje video ibe mnandi ithi bayangisanganyela abanye kodwa ke mhlawumbe mawuthi ungakayibona le video awuke ubambe la siphinde futhi esihlangane kwivideo elandelayo ngesikhathi esilandelayo eniphathe kahle nibone usuku lomnandi ningakhohlwa ukusubscribe ukukhomenta nokulike nokushare bafethu ningilandele futhi na ku Facebook laphana Radio Inkeza nibe nosuku lomnandi ngimthanda kakhulu. Uboyibheke ingozi ziyakushiya ezincemeni uboyibheke ingozi ziyakushiya ezincemeni ubongiphatha kahle bayangisabawela abanye ubongiphatha kahle bayangisabawela abanye